Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuvula ngomkhuleko egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, yena oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla Nkosi isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelela amacala ethu. Usipha amandla nathi okuthethelela laba abasonayo. Size singangeniswe ekulingweni, kodwa sinqobe yonke imisebenzi yenyama ewubutha phambi kwakho Nkosi uJesu, esiholela ekulingweni. Ngokuba umbuso ungowakho, namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele abalizwayo izwi lami njengamanje, ikakhulukazi laba abakholwayo abathi bona basindisiwe. Nawe mungenakho ukuqonda ukuthi kuyini ukusindiswa. Abantu mabethi bayakholwa uJesu, yini lento ethi ukukholwa? Usheshise njengamanje uthathe iBhayibheli elikhona endlini. Ungabuzi nokubuza ukuthi elikabani iBhayibheli. Makhona iBhayibheli elisendlini, sheshisa uthathe iBhayibheli. Mungenalo iBhayibheli endlini, sheshisa uvule ifoni yakho ukwazi ukudownloada i-app yeBhayibheli, noma uvule iBhayibheli elikwi-app. Inkosi mivumile ikhuluma nawe njengamanje, sheshisa udownloade ube neBhayibheli ukuze uzoba nokuqonda masifunda imibhalo ukuthi kona kuphi lokho esikufundayo kuthini. Masithi siyakholwa, siyakwenza yini lokho okubhalwe phansi. Njengoba sengishilo-ke, angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu umhlengi. Bingelela nondaba. Amen. Siyanibingelela bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu. Sithi ukuthula makube kunina nonke, nomusa wehlele kithi sonke osuka kophezulu kwakho konke, ngamandla akhe nango musa wakhe, njengoba esho ethi umoya kuba nomusa kulabo ayokuba nomusa kubo. Namanje uma ke uzwa ngoJesu Kristu ngemfundiso yakhe engcwele, umusa usufikile nakuwe, indumezulu noma umbuso wezulu ususondele kuwe. Into okumele uyenze ukuthi uvule amadlebe, uvule inhliziyo, ukuze uma lifika izwi lingene likwazi ukuvula ukuqonda kwakho uma ungenakho ukuqonda. Thina ke njengoba sinalo hlelo izwi lenkosi uJesu Kristu, lolu uhlelo olufundisa ngentshumayelo eseBhayibhelini. Sibambe intshumayelo kaNkulunkulu ngendlela abapostoli nabaprofeti ababefundisa ngayo. Asifundisi le gospel yamanje sweet 8 a week. Abantu bavele bavuke bavule amabandla abo ngenxa yokuthi bafuna ukwenza inzuzo, balambile, bacabanga ukuthi izwi lenkosi liyadayiswa, le gospel eyamahala. Amen. Amen. Le gospel eyokusindisa umphefumulo wakho. Siloku ke sithule ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu ongenayo umphelezeli, ongenayo umbonisi, akanaye umhlangabezi, akekho
oseduze kwakhe nosemva kwakhe, uNkulunkulu ozimele, owakhe izulu nomhlaba, ngamandla akhe nangezibonakaliso zakhe, wenza izinto ezibonakalayo yena engabonakali. Amen. Amen. Ngokuba inkazimulo yakhe eyasezulwini. Njengoba ke uJesu Kristu esho uma sebembophile sebembuza ukuthi ngabe uyinkosi yamaJuda yini, athi ukuba umbuso wami ulemhlabeni, ngabe abafundi bami bangilwele, Yes, Lord. kodwa ngokuba umbuso wami akusiwo walemhlabeni usezulwini, ingakho ngizele emhlabeni, ngizele sona lesizathu ukuze ngizothula ubufakazi ngokweqiniso. Yes, Lord. Izwi likaNkulunkulu lungubufakazi, liyiqiniso ekuyilona eliletha ukuphila nokuthula empilweni zabantu abaxakekile ngokukamoya, abafuna ukuthula ngokukamoya beza kuJesu Kristu. Awubheki kwenye indawo kodwa uza kuJesu uKristu. Yes, Lord. Nakhona ngeke uzuze kuJesu Kristu ungenakho ukuqonda. Abaningi baze bahambe bayofundela ukuba bafundisi ngenxa yokuthi bafuna ukuthi bebeqhamuka kubantu bachome ngokuthi bakuyele esikoleni ukuyofunda la ubufundisi, kodwa bebe empty, bengenawo umoya oyingcwele. Amen. Into ekhombisayo nento ekufakazelayo ukuthi wena ungokaNkulunkulu and futhi inkosi yakho uJesu Kristu umoya oyingcwele. Yes, Lord. Abantu bathi abasakholelwa ukuthi umoya oyingcwele uyakwazi ukungena kubantu manje, ingoba igospel esishunyelwa manje abantu sebedayisa ngezwi lenkosi, badayisa iziwasho, badayisa amafutha, badayisa izintambo, badayisa amakhandlela, benza izibonakaliso zamadimoni zokuthakatha. Yes, Lord. Abantu bangabe besaqonda ukuthi igama likaJesu Kristu lilodwa lingamandla, liletha ukuphila. Izincwadi zonke ziyakufakazela lokho ukuthi izwi linamandla. Yes, Lord. Uma kuphela wena uzinikela kulo, ukholwa, ngokuba akekho. Ongiphe incwadi, ngithi incwadi yamaHebheru. Ngiphe incwadi yamaHebheru ungiphe chapter 13. Incwadi kumaHebheru isahluko 13. Awuye lapha verse 10, chapter 10 kuqala. Incwadi kumaHebheru isahluko 10. Ungiphe lapha ku verse 39. Sizoqala kuverse 39. Noma uqale verse 38. KumaHebheru isahluko 10 from verse 38. Kepha olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa. Umuntu olungileyo fanele aphile ngokukholwa. Lowo olungileyo ungokaNkulunkulu ufanele ukuphila Ngokukholwa. Kepha uma ehlehla nyumvane, kepha uma uhlehla mumva, uya ngemumva, ngokuba izwi uma sokulona uphila ngalo. Kodwa uma ukukholwa kwakho kuya ngokuncipha, uyahlehla, uqale ufune
ukufuna enye indlela engabukeka ingcono emehlweni akho ngokuba ukukholwa kwakho kuyashoda. Amen. Amen. Kepha uma ehlehla nyumvane umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Uma lowo esethe uyakholwa kodwa manje ngokuhamba kwesikhathi wayeseqala wahlehla nyuvana, kusho ukuthi ukukholwa kwakhe kuyancipha. Amen. Kuya ngokuncipha. Yes, Lord. So kuyona lo ncwadi yamaHebheru lapha chapter 12, chapter 11 uzongipha uverse 1 mase uphuma kuverse 1 uphinde ungiphe uverse 6. Amen. Kuloyo ncwadi leyo. Amen. Incwadi kumaHebheru isahluko 11 verse lokuqala. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka. Ukuqiniseka, ukuthiwa uqinisekisile usho ukuthi unesiqiniseko saloyo nto leyo oyenzayo noma okholelwa kuyona. Yes, Lord. Unesiqiniseko, unobufakazi, ingakho ukholwa. Yes, Lord. Uma ungenaso isiqiniseko uyaqagela. Ukuqagela kwakho kusho ukuthi ke ushaya ufinder. Awazi okuyikona okuyikhona okumele ukulandele nokumele ukwenze. Hallelujah, glory to God. Baningi abantu abamanqika baxamalazile. Omunye umlenze ungaphandle, omunye ungaphakathi. Ngoba yini? Ukukholwa kwabo akunaso isiqiniseko. Yes, Lord. Kahle hle abazazi ukuthi bafunani. Isincwadi Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. izinto mawuthi uyakholwa, ukholwa yinto uyathembela kuyona. Amen. Uyathembela kuyona. Uma ngithi ngiyakholwa kuJesu Kristu ukuthi uyinkosi nomsindisi, ingoba ngithembele kuyena. Hallelujah. Izwi lakhe, igama lakhe, imisebenzi yakhe, izibonakaliso zakhe. Hallelujah. Yes, Lord. Ngiyathembela kuyena. Amen. Angiqalazi ngibheke eceleni. No. Angikhathali noma ngabe kuthiwa ke kufika imali ngebriefcase. Amen. Kuthiwe nansi imali. Shinda bakaJesu Kristu mthuke. Ngegama likaJesu Kristu Yes, Lord. ngiyokutshela ukuthi ke ngincamela ke ukuhlupheka, ngingabi nalutho ephaketheni. Kodwa ke nginesiqiniseko sokuthi emva kokufa kunokuphila okuphakade. Yes, Lord. Ngenxa kaJesu Kristu, Yes, Lord. ngegama likaJesu Kristu, Amen. Amen. ngemsebenzi kaJesu Kristu, nginesiqiniseko, Yes, Lord. kunobufakazi. Amen. Amen. Ekukholweni kwami angikholwa nje ngomlomo, No. angikholwa nje ngokuba naku ubright ledluze kwami uyakholwa. No. Angikholwa ngoba naku ngifuna ukuhlabekisa wena, ngoba naku ngikwenza isitha. No. Ngikholwa ngokuba nginesiqiniseko sokuthi emva kokufa kwami Yes, Lord. le emhlabeni inyama ehlukene nomphefumulo Yes, Lord. Yes, Lord. kunokuphila okusho okuqalayo kwasemoyeni. Phakade. Hallelujah. Lokuphila ukuphila okukuKristu. Yes, Lord. Lokuphila ukuphila okuphakade. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. So njengoba incwadi iphinde ithi Kepha ukukholwa ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto Lalela. ezithenjwayo. awukwazi ukuthi uzothi uyakholwa Amen. Amen. ungazi ukuthi ukholwa yini. Amen. Awukwazi ukuthi uzothi usindisiwe Yes, Lord. ungazi ukuthi usindiswe kwini. Amen. Ibona isiqiniseko. Kufanele Hallelujah. ube nesiqiniseko Hallelujah. ngokuba uma sawusindisiwe, incwadi ingakho ngale kwincwadi kule chapter kaMahebheru chapter 10 verse 38 itheni noma verse 39 itheni. 39. Hallelujah. Kepha
kepha thina asisibo abokuhlehlela ekubhujisweni. you understand thina asisebona bokuhlehlela kuphi Ekubhujisweni. ngokuba yini sesiyakholwa uma ungekho ekukholweni kuKristu wena usekubhujisweni ngokuba ke ukukholwa kwakho kusezintweni zasemhlabeni eziphathekayo kodwa mina kholwa yilokho ongabonakali lokho ongabonwayo ukukholwa kwami kuneziqiniseko sokuthi lo owadala izulu nomhlaba weza emhlabeni bambona bamphika bamvumayo labo bamvumayo ithi incwadi ke kubo baba ngamadodana namadodakazi. You understand ngokuba yini ukukholwa ukukholwa kuletha isiqiniseko nobufakazi ukuthi wena ubungumthakathi wafika uJesu Kristu wakhazimula kuwe wakhipha ebubini bokuba umthakathi wena bukhipha izisu bungasakwazi ukuzicontrola ulala nabafana ngendlela engahlelekile udaba utshwala bonke abafana bakulale nawe njengokuba abantu basuke begibela isitimela nawe bakwenza isitimela uJesu Kristu wakhazimula kuwena wasindiswa namhlanje uqoqekile ubufakazi uyabuthula ukuthi uJesu Kristu wenze lo msebenzi. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwa. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwa. Izinto ezingabonwa. Izulu elingabonwa. Izulu elisha asikakoliboni. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. iJerusalema elisha asikakoliboni. Kodwa uJesu Kristu yena wehla ezulwini ezosindisa abantu. Waphinda ezulwini emva kokuthi ke esekutastile ukufa ngokuba incwadi yamaHebheru chapter 2 Imfundiso chapter 2 ngifuna ngifundele lapha ku verse 14. Incwadi kumaHebheru isahluko sesibili verse 14. Ngakho ke njengokuba abantwana bahlanganyela egazini nenyama, abantwana bahlanganyela egazini nenyama, legazi nenyama yileyo ndawo leyo ekwahleli khona umoya oyingcwele. Igama lalowo mzimba lowo noma lowo moya ohleli kulowo mntwana lowo oyindodana kaNkulunkulu igama lawo uJesu Kristu. naye uqobo wahlanganyela khona lokho, naye njengoba ehla wezenyameni uzohlanganyela ukuze bonke bazohlanganyela kuye babone ubukhulu bakhe nenkazimulo yakhe kule nyama ahleli kuyona, ukuze ngokufa amchithe obenamandla okufa. ingakho eza emhlabeni ephuma ezulwini wazophila phakathi kwethu sayibona inkazimulo yakhe, ukuze ngokufa amchithe obenamandla. so uma efika emhlabeni uzokwazi izibonakaliso uzobatshela ukuthi mina ke ngithunyiwe. Kusho indodana mayise isho ithunyiwe bangakholwa yenza izibonakaliso bangafuni ukukholwa baze bayibethele bese bayibethelile batshela ukuthi baqedile kanti yona igcwalisa isiprofeto njengoba igcwalisa isiprofeto iyafa ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla okufa. So uma ifa ingenaso isono njengoba ifa ingenaso isono usathane akanamandla kulomzimba ongenasono. Usathane akanamandla emzimbeni ongenasono. So manje uzosikhombisa isibonakaliso sokuthi singamnqoba nathi usathane uma singayeka ukwenza isono. So uma ezotaster ukufa ingoba haleluya. Ngakho ke njengokuba abantwana behlanganyela igazi nenyama, naye uqobo uhlanganyela khona lokho, ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla okufa. Ubani onamandla okufa? Ongusathane. Usathane unamandla okufa. Usathane ubophile abantu abaningi manje baboshiwe emhlabeni.
usathane unamandla Yes, Lord. empilweni Yes, Lord. yomuntu. Yes, Lord. Uma umuntu engahlukani nesono, Amen. Amen. ngokuba usathane akatholanga kusoleka kuJesu Kristu, Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. akazange ukumbamba, Amen. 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 kwasikhombisa ukuthi ke ukufa ungakunqoba. Yes, Lord. Abakhulule bonke labo Wayesekhulula bonke abathi ngokwesaba ukufa labo abasaba ukufa. ekuhambeni kwabo Yes sir. konke babeboshelwe ebugqileni. Baboshiwe bayizigqila zesono. Yes, Lord. Bonke abantu abahamba ngokwesaba ukufa baboshiwe. Yes, Lord. Isigwili siyakusaba ukufa. Yes, Lord. Isifebe siyakusaba ukufa. Yes, Lord. Isiphingi siyakusaba ukufa. Yes, Lord. Umthakathi uyakusaba ukufa. Yes, Lord. Hallelujah. Kanti yini abantu bagqirhe Amen. Amen. ngoba yakusaba ukufa? Yes, Lord. Yini abantu bothenga amafutha, Amen. bothenga iy'ntambo Yes, Lord. namanzi abusisiwe Amen. ngoba kusaba ukufa, Yes, ngoba Lord. abazi ukuthi uma befa bayaphi. Hallelujah. You understand? Yes, Lord. So lo wafika wezenyameni bonke abantu bahlangana kuyena Yes, Lord. bezobona Yes, ukuthi abakhombisa ukuthi ukufa kuyanqotshwa. Yes, Lord. Unqoba kanjani ukufa? Uhlukana nesono. Yes, Lord. Amen. Uyahlukana nesono. Amen. Nqobe ukufa ukuze ukwazi ukuthi ke umzimba wakho ukhazimuliswe. Yes, Lord. So ingakho ngale incwadi yamaHebheru chapter 12 from verse 1 ithi chapter 11 verse 1. Hallelujah. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka. Ukukholwa labo ababona yonke into ayenza Yes, Lord. bakholwa ngokuqiniseka. Labo abezwe izwi balamukela Yes, Lord. bakholwa la izwi laqala ke Amen. Amen. kuba prophet Yes, Lord. Abraham. Yes, Lord. Leza lakhuphuka Amen. Abraham wayefundisa namadodana akhe Amen. kusukela koNoah Amen. bephila ngokukholwa. Amen. Amen. Hallelujah. Bephila ngokukholwa. Hallelujah. Hallelujah. So bonke abantu abaphila ngokukholwa Yes, Lord. Hallelujah. bathole ubufakazi. Amen. Ubufakazi bokuthi ke Amen. kukhona ukuphila. Hayi lokwale emhlabeni, lokwale emhlabeni sivakashi. Yes, Lord. And iyasho incwadi kuyona le ncwadi le Hallelujah. yamaHebheru chapter 11 ngifuna ungifundele Yes. ku verse 13. Okay. Verse 13. Incwadi kumaHebheru isahluko Yes, 10 verse 13. Yebo. Bonke laba bafa bekholiwe. Bafa bekholiwe. Hallelujah. Bengazamukeliswanga izithembiso. Kepha bezibonile, Bayezwa izithembiso, bezithakazele, zikude, bevuma ukuthi bevuma emva kokuthi bezwile. Yes, Lord. Babona izinto zikude ezingakokwenzeki. Amen. Kodwa basebevuma ukuthi bangabafokazi siyizivakashi nezihambi emhlabeni. nezihambi kulomhlaba Yes, lo. Lord. Asiselanga ukuzokwakha la. Yes, Lord. Asiselanga ukuzokwakha la emhlabeni. Sizele ukuvakasha singabafokazi emhlabeni. Amen. Do you understand? Amen. So uma uza uNkulunkulu Yes, Lord. kuyona le ncwadi ke chapter 11 ngifuna ungifundele verse 6. Hallelujah. Khona kuzoqondisa lento engishoyo ukuthi ke njengoba ke ukholo Verse 6. ukholwa Hallelujah. ngokuba wena unesiqiniseko nobufakazi sokuthi lemhlabeni awuzelanga ukuzophila okwaphakade. Lo okholwa kuyena wafa wavuka. Njengoba ke wafa wavuka wefuna ukukhombisa ukuthi ke uma uphila ngendlela yena akukhombisa ukuthi phila ngayo, wena unokunqoba usathane oyisitha owubutha phakathi kwakho noNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ingakho uNkulunkulu ngesikhathi eqalekisa uEva wathi ke phakathi kwakho nenyoka ngiyakubeka ubuthi. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Unqoba kanjani lobuthi ukuthi wenze lokhu okufuna uNkulunkulu. Yes, Lord. Uma ungakwenzi lokho okubhalwe phansi eBhayibhelini, wena ngeke uze ukwazi ukunqoba isitha. Yes, Lord. Isitha siyohlezi sibusa kuwena noma ngaphezulu kwakho. Yes, Lord. Ukuba yini? Hallelujah. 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 Ngokuba wena awufuni ukuzithoba. Amen. Awufuni Amen. ukuqinisekisa Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. noma Amen. uqine
sela egameni likaJesu Kristu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ingakho umbhalo usho ukuthi alikho elinye igama Yes, Lord. ngaphansi kwezulu esingasindiswa ngalo. Igama kuphela akushiwanga ukuthi imithi, akushiwanga ukuthi izwasho, kuthiwa igama. Yes, Lord. Akufunyananga. Uma ungaqondi imbhalo, Yes, Lord. ngeke uze ukwazi ukusindiswa uhambe ekusindisweni. Yes, Lord. Amen. Ngeke ukwazi ukugcina imiyalelo kaNkulunkulu ngokuba awunakho uqonda. Yes, Lord. Amen. Umuntu uyacasuka enyanya acabanga ukuthi ke uyahlulelwa umuntu ofundisa ngeBhayibheli. Kanti izwi Hallelujah. elibhalwe phansi elitshela ubuwena, izwi lifana nesibuko okumele uzibuke kusona bese uyamecha ukuthi wena ngabe mina ngiyafana nale nto ekhulunywa eBhayibhelini noma cha. Uma ungafani uthi uyakholwa usho ukuthi ke khona into errong. Yasilalela. Ngokuba ke uma uze eBhayibhelini uze sibukweni ufuna ukuthi ubuke iBhayibheli uzibone wena hayi nami ngile into engiyibona leBhayibhelini. Yes, Lord. So uma khona ephikisayo usho ukuthi nakwena khona okushodayo. Yes, Lord. Usho ukuthi mawubuka iBhayibheli ngenzeka kanjani ukuthi ngivuke ekseni ngesibukweni. Yes, Lord. Ngiyavuka ekseni nginohlakahla. Kodwa ngithi mengisibuka esibukweni ngizibuke ngibone ngifaka amadimas ngifunde. You understand? Hallelujah. You understand? Hallelujah. Ngifake amagolide kodwa mina esibukweni. Hallelujah. iBhayibheli isibuko. Hallelujah. Ingakho uma uza kulona Amen. uza ngokuqonda ukuthi ke usho ukuthini ukuthi usindisiwe. Yes, Lord. Usho ukuthini ukuthi uNkulunkulu wakwakha ngomfanekiso wakhe. Yes, Lord. Yes, Lord. Abantu abaunderstand. Amen. Yilo abafundisi bena bezanini befaka ama-chains namagolide bekhombisa ukuthi bona bayizigebengu kusemthethweni and bayanihola banihola ngegospel lokuthi nani nizobusiswa ngey'moto nangemali baninika izwasho ayikho leyo nto eBhayibhelini. Yes, Lord. Hallelujah. iBhayibheli lisibuko Hallelujah. liyaklina. Yes, Lord. Liklina umahosha, liklina isigebengu, Yes, Lord. liklina umbulali, Hallelujah. limenza aqonda athi thwi ngokuba ke ithi incwadi ziwu-2 indlela. Yes, Lord. Encane eqondile nale enkulu ebhudisweni, le encane ekusindisweni. Bambalwa bahamba ngale encane. Khona abantu abasindisiwe bahamba ngale ndlela enkulu. Balandela izwe. Bazenzela umathanda. Bazenzela umathanda. You understand? Liyasho ke futhi incwadi ithi akekho umuntu othi uhamba noNkulunkulu kodwa umngani nezwe. No. Ingakho le gospel yenza abantu bakunyane. Lesishumayelayo yile ndala. Yashumayela uIsaiah. Yashumayela uJeremiah. Yes, Lord. Yashumayela uEzekiel. Le gospel yangempela. You understand? Kepha ke so manje uverse 6 wamaHebrew chapter 11 uthini bese uphuma kuona ngifuna kwincwadi yaHezekiah chapter 2 bese uphuma kule ncwadi. Hallelujah. Kepha ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki umthokozisa. Angeke uzomthokozise. Akwenzeki umthokozisa. Uze umthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Ngokuba ozayo kuNkulunkulu. Ngokuba lo oza kuNkulunkulu umelwe ukukholwa. Umele ukwenzani? Umelwe ukukholwa. Fanele ukholwe ukuthi ukhona. Ukuthi yena ukhona futhi uyini? Nokuthi ungumvuzi. Unika abantu inkomelo nemvuzo ngemsebenzi wabo abamfunayo. Kulabo abamfunayo. Ingakho kuthiwa ngqongqoza. Yes, Lord. Uza kunikwa ngqongqoza ngokuqonda. Yes, Lord. Uma uza kuyena uyacela ucela ngokuqonda ucela imali. Yes, Lord. Ucela isiphiwo sikamoya engcwele. Ucela zonke izibusiso sikamoya. Ngifuna incwadi kaHezekiah chapter 2. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. So uma uza kuyena ucela ngokuqonda. Uma sowucela ngokuqonda yena mase uyazi ukuthi yini oyifunayo ngokuba usho njalo incwadi eMateyu ukuthi ke ngiyazi ukuthi yini enifunayo kodwa ke funani mina kuqali nombuso wami konke okunye kuyobe sekunikwa. Yes, Lord. Kuyobe sekunezelelwa. You understand? Ngifuna le ncwadi yaHezekiah chapter 2 ngifuna ungiphe uverse 7. Hallelujah. Noma ungiphe starting from verse 6. Amen. Incwadi uHezekiah. Yes, sir. Isahluko sesibili. Yes, sir. Verse 6.
wena ndodana yomuntu wena ndodana yomuntu ukukhuluma umoya oyingcwele ukhuluma nendodana yomuntu uHezekiya umprofeti uHezekiya yes Lord wena ndodana yomuntu ungabesabi ithi incwadi wena ndodana yomuntu ungabesabi lalela uma ithi ungabesabi usho ukuthi ke uma ukhuluma izwi leNkulunkulu noma uNkulunkulu ekuthuma kubantu uyazi ukuthi kuthuma kubantu abangcolile kubantu abanhliziyo abanenhliziyo ezikhuni kubantu abanezintamo ezikhuni amakhanda abo afana namatshe noma namakhanda agcwele usimende yes Lord inhliziyo zabo zilikhuni so kungenzeka noma ngabe yini kodwa ke uthi ke fear not ungasabi ungabasabi ingakho simana simtshela ukuthi ngenizoni ngamalengiso nifebe nidakwa niphuzi nenza konke okungcolile so uNkulunkulu umenibiza unibizela ekutheni nishiye yonke lemisebenzi yeniyenzayo yokuthakatha yokulalana ngaphandle komshado yokushabana abahlozi yokuzondana phela vele zonke lezi ziqhamuka khona yokuzondana iqhamuka ekutheni wena ufuna ukuphumelela wedwa abantu babuke wena njengoSathane naye efuna ukuziphakamisa ngaphezulu kwabanye abantu lo moya kaSathane ubusa abantu abaningi yes Lord hallelujah so uma simla siyakutshela ukuthi wena uyisoni amen lengqondo yakho ukuyiphakamisa ufuna uyiyeke yes Lord ngokuba lo ngqondo leyo akuyona yaNkulunkulu umfundisi ozitshela ukuthi ungcono kunabanye abafundisi ngokuba yena ke urich kangakanani uyisilima uyisifula umfundisi umsebenzi wakhe ukufundisa abantu indlela zaNkulunkulu ukuthi ke thanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda kodwa ngaphambi kokho konke wothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke ngamandla akho onke ngengqondo yakho yonke ngomphefumulo wakho wonke ngakho konke onakho ukunikela uNkulunkulu hallelujah hallelujah umfundisi kaNkulunkulu lo so lezwi leli lihlabekisa izoni zabafundisi ngokuba ke baphumile endleleni zikaNkulunkulu ingakho incwadi ithi ke singasabi lutho wena konke uHezekiya ushiwo nakwabanye abazolandela emva kwakhe ngokuba ke incwadi yasho ukuthi konke okubhaliwe ngaphambilini ubhalelwe thina sonke ngeke ungitshele ukuthi wena ke lokho okubhalelwe abantu abathize uyisilima uNkulunkulu akekho kuwena amen wena ndodana yomuntu ungasabi namazwi abo ungabasabi yabona into ekhulunywa umuntu ongakholwa mina lalela noma ngabe kuthiwa wona uthi umfundisi noma ufundile into ekhulumayo efuna ukungikhombisa ukuthi mina ungenze ngibe umuntu ongelutho like ke bathi ngesingisi to belittle someone ukumenza azizwe ngelutho ngokuthi wena ufunde kangakanani mina lokho kumina akungithi ndiki ngokuba ke ubula bakho nobuxoki bakho nokuba imenemene kuyavela ngokuthi wena uweak kangakanani ufuna ukuziphakamisa njengoSathane uzenze umuntu osengazi ukuthi uwutho oluthize kanti ungelutho iyasho incwadi ithi uNkulunkulu akahloniphi ubuso bomuntu akanandaba nobuso bomuntu akakhethi buso bomuntu kuba kubaFarisi haleluya abaFarisi vele ibona abathanda ukuziphakamisa ngathi uNkulunkulu bamazi kangcono uNkulunkulu uthi ke yena uhlola inhliziyo yes Lord uhlola izibilini uhlola izinso uhlola imidlinzo haleluya haleluya ingakho ke uma izwi likuthola liyahlola ukuthi ngabe wena okaNkulunkulu noma umzenzisi yes Lord uma ungumzenzisi uzwa ngaphakathi kuwena izwi likutshela ukuthi hayi angena lo nto engizitshela ngiyona Nkembe cije inhlangothi zonke. You understand? Sidabuke. So asabi ukushumayela ngale evangeli leli. Angizenyezi nakancane ukushumayela ngale evangeli leli. Ngokuba nami ngangisibula. So angeke ngiqamba amanga ngoJesu Kristu. No. Angifune imali yakho. Yes Lord. Lezi leli uNkulunkulu uthi ke labo abazehlisayo ngiyobaphakamisa mina. Yes Lord. Labo abaziphakamisayo ngiyobehlisa mina. Yes Lord. Yes Lord. Uthi ngiphakamisa kanjani anginandaba noma ngabe kuthiwa ke uyongibusisa ngomuzi noma ngomfazi noma anginandaba into engendaba nayo ukuthi mina ngiyahamba yini endleleni yakhe ngigcinile yini imiyalelo yakhe yes Lord ngilondile yini izwi lakhe ngoba uma ngalilondi mina ngizoyesihogweni ngamalengiso ningathokozeli ukuthi amademoni anikhothamela. Do you understand? Bajabuliswa ukuthi ke bajabuliswa ukuthi ke bathi fire
bese kwengathi ukhona umnyakazo owenzakalayo kanti abakwazi nokubopha imimoya Hallelujah. ba Hallelujah. weak Yes, Lord. and bayalizonda izwi kaNkulunkulu ngokuba ke bathanda ukutshela abantu izinto abazenzayo Yes, Lord. ngegama likaJesu Kristu engazi ukuthi bona bawutho Yes, Lord. bafuna ukubukeka bespecial Yes, Lord. Amen. imisebenzi oyenzayo akuyona okufakazelayo ungabe umlomo wakho okufakazelayo Amen. ukuba umlomo okufakazela soyazikhukhumeza nawe ufuna ukubukeka sengazi ukuthi wena ungcwele kakhulu akube imisebenzi ekufakazelayo ukuthi wena uyakholwa Yes, Lord. umlomo wakho ungabi mude njengekuvuzela uba ngumsindo umsindo ongena sense Hallelujah. ngoba nangu ufuna ukwenza ama-cent ngegama likaNkulunkulu isikhohlakali Yes, Lord. Amen. ufuna ukubukeka sengathi utho Amen. Hallelujah. uthi umbhalo ke Amen. Amen. Hallelujah. uthi angikhale Hallelujah. khala kakhulu memeze Yes, Lord. athi ngikhale ngithini Amen. athi batshele ukuthi yonke inyama iwutshani izakubuna Yes, Lord. Hallelujah. so lokhu uzitshela kwakho uziphakamisa kwakho awazini ukuthi uzobuna Amen. Amen. Wena ndodana yomuntu, wena ndodana yomuntu ungabesabi, ungabesabi ungesabi namazwi abo, ungasabi namazwi abo noma amakhakhasi nameva kukuwe. noma ngabe amakhakhasi nameva kukuwe lokho ukwahlulela Yes, Lord. ukuthi ke konke lokhu uNkulunkulu aqalekise ngakho abantu Amen. uma bengafuni ukwenza Amen. intando kaNkulunkulu amakhakhasi nameva kubona Yes, Lord. ngokuba ke egcineni bazakushiswa njengenomsebenzi Yes, Lord. Yes, Lord. Uhleli phakathi kofezela, ofezela imimoya egcwele kubantu Amen. ebasebenzisayo ukuthi baqhube bagcwalise imisebenzi emibi kaSathane Yes, Lord. Yes, Lord. ungawesabi amazwi abo. amazwi enu noma kuthiwa uyangithuka noma kuthiwa uhleba ngami noma ngabe kuthiwa ufuna ukungenza ngizibone ngingelutho Yes, Lord. noma ngabe uzama ukungithakatha ngamazwi akho angiwasabi Ungapheli amandla ngobuso babo. ngokuba lo ongakuthina mkhulu kunalabo abasezweni ube ngeke ezengibeke la Yes, Lord. uma ube weak Yes, Lord. ube ngeke athi asifakaze ngaye ube ngeke athi ke yena wakhe izulu nomhlaba Yes, Lord. ngokuba konke akukhulumayo kuyiqiniso kufakazelwa imibhalo ngokuba akwenzile nakwazokwenza nafuna kwenzeke kuyenzeka into nje yakhe iyenzeka emhlabeni nasezulwini Amen. Ngokuba bayindlu ehlubukayo. ngokuba labantu bengafuni ukulalela nje amakhanda abaqinile bayakholwa kodwa bayamphika uNkulunkulu ngezenzo ngoba yini umoya kaSathane uyababusa uyabahlubula Amen. bayahlubuka ekhambeni ngokweqiniso Yes, Lord. bagcwalisa izinkanuko zenyama Yes, Lord. bafakazela uSathane Amen. Uyakukhuluma amazwi ami kubo. mina ke ngikhuluma lokho okubhale phansi Yes, Lord. lokho kwatshela uHezekiya lokho engikhuluma kunina nina ningofakazi ukuthi nikuzwile lokho uma ninqaba le gospel yokuphenduka nina niyesihogweni ngamalengiso ngokuba ke senizinikele ekutheni nina nisebenzela noma nisetshenziswa uSathane imizimba yenu seninikele kuSathane hambe kwincwadi yeJakobe chapter 4 ngifuna ukukhombisa something chapter 4 ncwadi yeJakobe chapter 4 Incwadi kaJakobe isahluko sesine. ngifuna uqale from verse 1 Hallelujah. Incwadi ekaJakobe isahluko sesine. yes sir Ivesi lokuqala. yebo Zivelaphi izimpi izimpi novelaphi na nokulwa izimpi nodlame kuvela kuphi na Hallelujah. umbuzo lowo zivelaphi izimpi nokulwa kuvelaphi phakathi kwenu na? lalela emndenini akukho ukuzwana Yes, Lord. kusukela ngesikhathi sikaKhayini noAbel Yes, Lord. ngesikhathi uAbel enza okulungile phambi kwamehlo kaNkulunkulu Amen. uKhayini wavuka umhapolo nomona wayesethatha isikhali wanyonyobela umfowabo wambulala wachitha igazi Yes, Lord. elingenacala ngenxa yomhapolo nomona owugcwele kuyena
kusukela lapho lo moya lowo uyababusa abantu kuze kube namhlanje njengoba sikhuluma nje emndenini kini anizwani abanye babulala abanye emndenini bayathakatha abanye bahamba bothenga abantu babulala abantu emndenini kungaphelele emndenini ngaphakathi ebandleni kubangwa izikhundla abantu bothenga abantu ngaphandle ukuze ke ngoba nake efuna isikhundla abulala omunye umuntu achithe igazi omunye kumanje sikhuluma osopolitiki babanga izikhundla bachitha igazi elingenacala abanye babulala abantu abamnyama babulala belungu babangani babanga umhlaba kaNkulunkulu ngokuba yini umoya womona nomhapolo uyababusa abantu akuveli yini lapho ezinkanukweni zenu izinkanuko zokuthi wena ufuna konke wena ufuna ukubusa umoya kaSathane lo wenza wena ukuthi ke ufuna ukuba nakho konke abanye abantu bacele kuwena noma babe ngaphansi kwakho umoya womnyama umoya wamadimoni akuveli yini lapho ezinkanukweni zenu zonke lezi ezilwayo zivela kwizinkanuko zenu ezilwayo ezithweni zenu na izitho zakho zomzimba inhliziyo yakho ingqondo yakho ebandleni amalunga ebandla ekhaya amalunga omndeni kwipolitiki amalunga epolitiki ANC ilwa nabantu ba-FP abantu ba-FP balwa nabantu be-DA i-EFF nayo bangumsindo bonke yini abayibangayo sifuna ukubona yini ebangwayo uma kuwukuthi wena ulethe ukulungiswa waye ukulungisa kwakho kungezi noJesu Kristu okuletha ukuthula waye ukhomba omunye umuntu ukhomba omunye umuntu uma kuwukuthi wena ulethe ukulungiswa waye uza nelungelo ukuthi ke wena amadoda awalalane wodwa abantu abakhipha izisu abantu abazonda abanye abantu uma kuwukuthi wena ulethe ukuthula ngoba umuntu olethe ukuthula uthi ke thanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda uma ungakwazi ukwenza lokho wena uyilunga likaSathane uma wena ugqoka isikipho sepolitiki uze sengazi ukuthi wena uwutho wena uyisimula uyasetshenziswa uyithuluzi lokuba isigqila sikaSathane niyafisa nokho aninalutho yizo lonto le nifisa izinto engenazo kodwa ke aninalutho wayi engenalutho ngokuba ithi incwadi ungafisi into kamakhelwane wakho ungafisi ngokuba noma sowunayo ufana umuntu ongenalutho ngokuba lento le awuyinikwa nguNkulunkulu uyithathe wena ngeenkanuko zakho ngokuba inhliziyo yakho imnyama uSathane uyakubusa uyakuhola uholela ekutheni wena wenza izinto ezokungcola ingakho ngigcwele abathakathi nezinyanga ngokuba yini niyafisa ubona abantu bakaShembe bebaningi ucabanga ukuthi into enhle leya kanti awazi ukuthi abantu abagcwele lapha abadukile yini niyafisa nilahlekile niyafisa nokho aninalutho kepha aninalutho noma sawunakho konke ukuthi uJesu Kristu ke kuyakuba yini ukuthi ngizuze izwe lonke kodwa ngilahlekelwe ukuphila kwami okuphakathi hallelujah you understand niyabulala ninomhawu nokho anizuzi lutho kodwa akukho nzuzo ngokuba ke ngesikhathi uqhubeka wenza konke lokho kumbi uyalahlekelwa uloku ede esonweni uyaqhubeka uyalahlekelwa wena kancane kancane uyazimbela umgodi uyaqhubeka umgodi ushona phansi ngaphansi uNkulunkulu intukuthelo yakhe iyavutha ngaphansi intukuthelo kaNkulunkulu iyavutha umlilo uphenjiwe phansi kwabafileyo niyalwa nenza impi aninalutho you understand nilwa nibanga umhlaba nibanga izikhundla kodwa ke hallelujah glory to God nibanga imali nibanga konke akubona kwenu kukaNkulunkulu uma ufa ushiya konke ngemuva izincwadi ke naked we came naked we shall return sifike sinqunu siyohamba safika sinqunu sizohamba sinqunu hallelujah konke lokho enikubangayo kuyize leze
konke leyo elikukhalukelayo kuyize leze yonke lemisebenzi yenu nemidlinzo nomngcolo ogcwele kubantu kuyize leze konke lokufeba kwakho nenzondo nokuphinga nokuqamba amanga nokubulala kuyize leze ngokuba awuzuzi lutho wena into oza kuyizuza isihogo ichibi nomlilo ngokuba yini ungcolile unembeza wakho ungcolile inhliziyo yakho ingcolile imidlinzo yakho ingcolile awunayo inhloso elungile ngomakhelwane wakho ningcolile. You understand? Aninalutho ngokuba ningaceli. Aninalutho ngokuba ke aniceli noma nicela ngendlela engafanele. Niyacela nokho anamukeliswa. Niyacela lokho kodwa alinikwa Ngokuba nicela kabi. ngokuba ukucela kwenu ucela ngendlela engalungile uthandaza uNkulunkulu ukuthi akunike umfazi womuntu ukhohlakele Ukuze nikuchithele ezinkanukweni zenu. You understand? Uthandazela umfazi womuntu ukhohlakele uthandazela ibandla lomuntu ukuthi nawe libe kube lakho ukhohlakele. Yes, Lord. Fisa. Hallelujah. Yonke into eniyenzayo ayinayo emotive right. Amen. Yonke into eniyenzayo igcwele ukukhohlakala. Yes, Lord. I know. Babanga izikhundla zokuba upresident khona bezosikhohlisa basibuse kahle badla imali. Amen. Hallelujah. Basinika amalungelo angcolile. Amen. Hallelujah. Yini inkanuko zabo ziyabahola zibaholela kuphi? Hallelujah. Ebhujisweni. Yes, Lord. You understand? Yes, Lord. So qhubeka kufunde. Hallelujah. Niyacela nokho Qhubeka ngifuna ukufunde Luke chapter 4 verse 4. Ziphingi. Nina ziphingi. Anazi yini ukuthi Nina ziphingi. Anazi yini ukuthi ukuthanda izwe kungubutha kuNkulunkulu na? Ithi incwadi anazi yini nina ziphingi neziphingikazi ukuthi ukuthanda izwe kakhulu Kungubutha. Ungafela ngisho iselfone ungenza noma ngabe yini ukuthi bakwazi udume uka TikTok wenza yonke into yohlambalazayo ukuze waziwe ubonakala ezweni. Amen. Ufuna ukuthandwa ngabantu ngaphezulu kwabanye abantu ufuna ukubonakala kubantu ngaphezulu kwabanye abantu wenza noma ngabe yini engekwazi ukuthi wena uthole nje udumo waziwe ube nabalandeli abaningi. Hallelujah. Understand? Ithi ayazi yini ukuthi ke nina ziphingi. Amen. Ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Yes, Lord. Fanele kube ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Yes, Lord. Uma ke wena sowuthanda izwe kakhulu Amen. so wisitha Yes, noNkulunkulu. Lord. Wisitha noNkulunkulu. Amen. Ziphingi. Anazi yini ukuthi ukuthanda izwe kungubutha kuNkulunkulu na? You understand? Ngakho lowo othanda ukuba ngumhlobo wezwe Lowo othanda ukuba isihlobo nabantu bezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. umi ngasemnyango Yes, Lord. uzenza uNkulunkulu eliqobo lwakhe uyisitha sikaNkulunkulu. Amen. You understand? So ngalokho khona incwadi kaTimothy Incwadi kaTimothy chapter 6 verse 17. Timothy oqala wesibili. Incwadi yokuqala kaTimothy chapter 6 verse 17. Incwadi yokuqala kuTimotheyu isahluko 6 verse 17. Yala abacebileyo kulelizwe. Manje ke thiwa asiyale labo abayiziceli kulomhlaba. Yala abacebileyo kulelizwe lamanje. Kuyalwe abantu abayizigwili kulomhlaba esiphila kona manje Ngokuba bangabakhukhuma mali
yala abacebileyo kule yala lizwe abacebileyo kulelizwe lamanje lelizwe ngokuba siphila kulona manje ngokuba bona bangabacebileyo nabakhukhumeleyo bangakakhukhumali bangathembeli engcebeni engemiyo funda kahle uqonde yala abacebileyo kule lizwe fanele lamanje kuyalwe labo abacebileyo kulelizwe lamanje ngokuthi bangakhukhumali bangakhukhumali bangathembeli engcebeni ningathembeli emalini yenu engemiyo le mali yenu ayimile kepha mabethembele kuNkulunkulu bonke umuntu ufanele athembele kuNkulunkulu lalela njengokuba le ncwadi isho kanje kwincwadi kaJakobe angile ncwadi ikhuluma kanje ithi akuyalwe abantu abayigwili kulomhlaba wamanje siphila kona ukuthi bangathembeli engcebeni yabo engemiyo ngokuba izowa bese ithi incwadi kaJakobe chapter 5 verse 1 incwadi ekaJakobe isahluko 5 verse 1 minani nina bacebileyo khalani minani nina bacebileyo khalani nilile ngezinhlupheko eziza kunehlela ezincwadi thini wesigwili uyabusa nakho konke ithi incwadi khala ulile ngokuba uyajabula manje kumnandi nakho konke kodwa kukhona izinhlupheko ezinyonyobelayo kulokuceba kwakho nakho konke ngokuba wena awumazi uNkulunkulu incwadi kaTimoteyu ithi ngaleke ningathembeli kule ngcebo yenu but-ke funani uNkulunkulu ngokuba uma ungenaye uNkulunkulu khona inhlupheko ezinyonyobelayo ziyakunyonyobela inhlupheko ngokuba wena ujabulisa inyama uyabusa emhlabeni unakho konke okudingayo ayikho into ongenayo ofisa ukuba nayo ngokuba ke unemali uthembele emalini lengcebo yakho uzofa ikushiye noma wena uzoyishiya ngemumva kukabili kodwa ke awungeni nengcebo yakhe ethuneni noma kuthiwa bangcwaba nayo bayophinde bayimbe bayoyithatha ngokuba ke imali impande yesono so ubona kahle ukuthi bakhohlakele bakungcobe ngebhokisi elibizayo lama-100,000 baphinde futhi bahambe bayolimba bakukhiphe kulona bakuphose phansi enhlabathini ngokuba-ke enhlabathini uvela khona enhlabathini uzakuphindela khona bakuthatha lo bhokisi baphinde bolidayisa bangcobe omunye umuntu ngalo baphinde bamkhiphe khohlakala kwabantu incwadi ekaJakobe isahluko sesihlanu ivesi lesibili yes sir ingcebo yenu ibolile ingcebo yenu yayizithini into ebolile yanuka ungajabulela lamaphepha akho wabuke nale moto zakhe eziningi unempahla eziningi ezibizayo kodwa ke isincwadi konke lokho kuyanuka kuyanuka bolile nezingubo zenu nengubo zenu zezigqokayo ezibizayo zidliwe izinyundu zidliwe umbolo ucebile uthi wena unakho konke ngoba ucebile lalela umcebo wakho uyanuka gcwele umbolo bonile phambi kwaNkulunkulu ngokuba ke wena ukhonza imali ngaphezulu kwaNkulunkulu wisilima uthukile siyakutshela owasanga ukusindisa umphefumulo wakho lo ukuthi ungabhubhi ulahlekelwe ukuphila kwakho ngenxa yemali elemhlabeni into ozozishiya zizobola zonke lalela umhlaba nezulu konke kuza kubhubha kuhle nakho konke okuphakathi nomphefumulo wakho uhle esihogweni ngalesikhathi yakho imali yakho uyilo uyibuka lapha esihogweni ungesazi ukuthenga ngayo ukuphuma esihogweni ingcebo yakho ibolile so incwadi kaTimothi ithi asibatshele siyale labo abacebile ukuthi bangathembeli kwingcebo ngokuba uJakobe uthi ingcebo yakho ibolile iyanuka
ibolile iyanuka nengubo zakho lezi egqokile ethi ziyabiza zibolile azinamsebenzi igolide lakho nesiliva Yes, Lord. Yes, Lord. nalo libolile Yes, Lord. ligcwele umbolo. Amen. Amen. Incwadi yokuqala kuTimoteyu isahluko 6 verse 17 yala abacebileyo kulelizwe lamanje ngokuthi bangakhukhumali bangathembeli engcebeni engemiyo. Ngincamela ukuba isihlupheki senkosi ngingabi nalo ngishusheleni. Amen. Kodwa ke ngazi ukuthi inhliziyo yami icebile. Amen. Icebile ngemiyalo kaNkulunkulu ngithanda uNkulunkulu ngaphezulu kwalemali engizofa ngiyishiye. Amen. Kepha mabethembele kuNkulunkulu. Ngithembele kuye umdali omdalile ngithumisa yena Osicebisa ngakho konke. usicebisa ngakho konke okuyingcebo hayi yasemhlabeni. Sithokoze ngakho. You understand? Hallelujah. Sithokoza ngengcebo eqhamuka kuye le khona leyo ngcebo eqhamuka khona awekho amasela. Yes, Lord. Yes, Lord. Akukho kubona Ikinyuka. akukho kunuka Hallelujah. amasela Amen. iphingi Yes, Lord. Amen. inyundu Yes, Lord. bonke lokho ngaphandle Amen. usala lemhlabeni ingakho uzoshona phansi emgodini kuhle. You understand? So manje ithi incwadi kaJakobe igolide lakho Yes, Lord. igolide lakho Yes, Lord. Hallelujah. nesiliva lakho Amen. akunamsebenzi Yes, Lord. nakho kuza kubola bese ke kukufakazele Yes, Lord. sekuyikona okuyobe sekudla wena esikhogweni. Amen. You understand? Yes, Lord. Ukuthi ke incwadi yaJakobe chapter 5 Amen. ngifuna from verse 3 Yes, Lord. Igolide nesiliva. igolide lakho leli nesiliva Igolide lenu nesiliva. Kugcwalile. kungcolile. Lelela yonke lento enihlobisa ngayo emhlabeni phambi kaNkulunkulu ingcolile. Nokugqwala kwakho. Angikhathali noma ngabe ufaka ichain legolide elinesiphambano lokho kungcolile. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Angikhathali noma ngabe amadayimoni unesithombe sika Jesu Kristu engamazi esiphambanweni sakho esiteke emqaleni lokho kungcolile. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nokugqwala kwakho Kugqolile kuyakuba ngokufakazi ngakini. bese sekufakazela wena ukuthi leyo nto ingcolile. Iyakutshela incwadi manje usaphila. Kudle inyama yenu Yayizokudla njengomlilo. You understand ukuthi lento ozithandela emhlabeni Hallelujah. ziyakufakazela ezulwini ukuthi wena uthandanga uNkulunkulu kakhulu, uthande izinto semhlabeni ngoba zibe sezidla wena. Skhogweni. Hallelujah. Ziyobe sezidla wena esihogweni. Yes, Lord. Igolide, Yes, Lord. imali, Yes, Lord. ubufebe, Yes, Lord. umntshontsha, Amen. uqamba amanga, Yes, Lord. ukuhlwengula, Ukuthakatha. ukubulala, ukuthakatha, Khonza ithixo. Hallelujah. ukuzonda, ukwenza lezi thixo, ukhonza ithixo. Amen. Konke lokho bekudla esihogweni. Amen. Kuyobe kudla wena. Yes, Lord. Kuyobe kufakaza ukuthi wena uthandanga uNkulunkulu Yes, wena. Lord. Uthande Yes, Lord. izwe kakhulu. Ulahlekelwa ukuphila kwakho kuphakade. Kudle inyama yenu njengomlilo. Lamadimoni anakhonzayo usamadlozi. Kudle Abantu bakini abangasekho basekho. kudle inyama yenu Labantu njengomlilo. abalandayo izilwane lezi enizibeke emsamo ziyobe zidla nina. Kudle inyama yenu njengomlilo. Ziyobe zidla nina. Lokudakwa kwakho uyabona lobhiya ophuzayo nalogoloko ophuzayo. Amen. Njobe isidakwa nje uyobe songasathanda ukuphuza esihogweni. Kudle inyama yenu njengomlilo. Kuyobe sekufakazela ukuthi wena uthandanga uNkulunkulu wena. Uthande ukudaka utshwala. Amen. Amen. Hallelujah. Sekuyakudla. Nomjovo nifaka engalweni yokukhipha kwena izisu. Amen. Nobe nolithetha icala. Amen. Nina bafanele lalana nodwa. Amen. Kubi. Kuyobe kunifakazela. Amen. Izilwane lezi ezikhona zonke ngoba zonke izilwane ezifayo imphefumulo yazo iyaphansi. Yes, Lord. Ilinde nina esihogweni. Yes, Lord. Iyodla nina esihogweni. Amen. Niyalalana ngendlela engafanele. Amen.
nizoyidela mina ngithanda ukuziqhola kakhulu ngama-perfume Yes, Lord. animazi uNkulunkulu ngithatha ama-perfume niwenze uNkulunkulu wenu angisho ukuthi ukuyiqhola wrong but uma ungasumazi uNkulunkulu wazi ukuthi unafuna umuntu kamnandi ukuze amantombazane akuthande Yes, Lord. uyafeba usifebe wena Yes, Lord. loso spray sakho siyakufakazela esihogweni Yes, Lord. Niqongelele ingcebo ezinsukwini zokuphela. yezo lonto leyo baqongelela ingcebo ngey'nsuku ezirong Yes, Lord. you understand Hallelujah. ngendlela erong Hallelujah. Yes, Lord. ingcebo yasemhlabeni Amen. ngiyayiqongelela ngendlela erong nezikhathi esiphila kuzona yikhathi zokugcina Amen. siphila ezikhathini zokugcina Amen. nina nibhizi nifuna ukuba yigwili nibhizi nifuna ukuthatha ama-selfi nithome ngokudla nithome ngemali nithome ngemoto nithome ngemizi nithome ngamantombazane ninamantombazane nifuna ukuphosta iy'thombe zenu kwi-inthanethi ninqunu nichoma ngama-makeup nichoma ngamacici nichoma ngey'nwele zokufakelwa nichoma ngama-G-string nabo-bra nichoma ngama-tattoo nichoma ngamagolide nichoma ngayo yonke into ezonifakazela esihogweni Hallelujah. Hallelujah. ithi incwadi ongiphi uverse 3 ithini Hallelujah. Igolide lenu nesiliva negolide lakho nesiliva ligqwalile ligwalile nokugqwala kwakho lokugqwala kwakho kuya kuba ngokufakazi yobe ngakini. sekufakazela ukungcola kwayo yonke lento nayo esihogweni Kudle inyama yenu yodla njengomlilo. inyama yakho njengomlilo Hallelujah. you understand Niqongelele Nibhizi ingcebo niqongelela. ezinsukwini zokuphela. ingcebo Ezinsukwini zokuphela. you understand Hallelujah. ungiphe incwadi yamateyu chapter 6 verse 33 busy ngiyazitika kumnandi ngiyahla nenyuka niyachoma Rolls Royce noma ngabe yini Amen. nichoma ngama-Lamborghini nichoma ngama-Rolex amawashi nama-grills amazinyo amaningi anamagolide nama-diamond nichoma ngama-chains nichoma ngama-Air Jordan nichoma ngamabhande anamacwebe ngama-Gucci Hallelujah. niyachoma ninabantu besifazane nigqoka iy'mpahla ey'ncane eziveza imiswephe yezinye nidayisa ngemzimba nihamba amaklabhu ninabafana nemali niyenza nethe ngemali yenu abantu besifazane ngapha ababhizi bashayisa izinqa ngapha bona bathi they make it clap benqunu yayizwa loo nto leyo iyona yonke loo nto ekhombisa wona ukuthi nina nisizukulwane esiqelekisiweyo niphila kumnandini Yes, Lord. at the same time nibe nishona phansi emgodini Hallelujah. Hallelujah. angikhathali noma ngabe kuthiwa-ke unesibhamu udubula kangakanani kodwa wena isiphetho sakho isihogo uma ungaphenduki ukuba nonke nimele ukuphenduka nize kuKristu uKristu kuphela ozomsindisa izwi kuphela ezomsindisa Amen. akekho omunye ongakusindisa Yes, Lord. upresident ngeke aze akusindise naye udinga insindiso Amen. you understand Amen. ushembe ngeke aze akusindise kwawuyena udinga insindiso Yes, Lord. isangoma ngeke sikusindise sona uqobo lwaso sidinga insindiso Hallelujah. mina ngeke kusindise Yes, Lord. nami ngidinga insindiso Amen. Amen. sopa qaphela Yes, Lord. qaphela yabona umfundisi wamanga iBhayibheli kubiza ngenja so mina ngithi qaphela nja mfundisi onamanga Yes, Lord. qaphela Amen. qaphela Hallelujah. Amen. izinja Hallelujah. zivalelwe ngaphandle Yes, Lord. abaqambi bamanga Yes, Lord. bavalelwe ngaphandle Yes, Lord. Ngaphandle kukhona izinja ngaphandle khona izinja nabathakathi nabathakathi nezifebe. izifebe lalela yabona abanesithi eziwu-3 ezibaliwe inja Yes, Lord. umfundisi wamanga lowo umprofethi wamanga lowo Yes, Lord. umpostoli wamanga lowo Yes, Lord. uyinja Yes, Lord. umbhishobhi wamanga lowo Yes, Lord. uyinja Yes, Lord. uyinja kusho iBhayibheli Amen. bese azothi-ke kukhona abathakathi Yes, Lord. uphatha imithi Yes, Lord. unenhliziyo elikhuni Yes, Lord. wena nje uyesihogweni ngamalengiso Amen. Hallelujah. ngaphandle khona izinja nabathakathi Nezifebe. ma ungijulala ungashadile Amen. uyisifebe Yes, Lord. wena ulala ngaphandle komshado uyisifebe Yes, Lord. futhi uzoyesihogweni uma ungaphenduki Yes, Lord. Hallelujah. ukuba ngaphandle kukhona izifebe Yes, Lord. Nababulali. bulala abantu wena uyinkabi uyathengwa Yes, Lord. phatha ibhamu nembese uyithinja kasathane esikhotha amanxebe wena unandawo embusweni kaNkulunkulu uma ungaphenduki Yes, fanele uphenduke ngokuba-ke ngeke uzungene embusweni kaNkulunkulu Amen. ngokuba-ke bonke abangcolile ababulali bahleli ngaphandle balindele kwesihogweni balindele ichibi lomlilo
Amen. You understand? Nabakhonza izithombe. Thandaza unesithombe esikendlini yakho noma emqaleni wakho uthi uJesu wakho lo ukunike ukukholwa wena udukile. uNkulunkulu ke uNkulunkulu onomona, uNkulunkulu ongafune ukubhanqa nalutho. So uma siza kuyena sikholwa ngokweqiniso. Uma sikholwa kuyena sikholwa ngokomoya nangokweqiniso. Uma sikhuleka kuyena sikhuleka ngomoya ngokweqiniso. You understand? So awunaka ukubhanga nezinto eziphathekayo. Yes Lord. Nabo bonke abathanda nabenza amanga. Uma emgaqweni wena wenza imlingo. Yes Lord. Amen. Shayisa amadayisi wenza zonke lezi zinto lezi. Ndlala amakhadi. Busy uma lapha emgaqweni uyashumayela engekho. Ubhizi abazali bakho bakufuna bakuthuma esikoleni wena wenza ezinye izinto uqamba amanga. Udlala imlingo. Buka ama series. Nibhizi nibuka izinto edlala ku TV. Wena udirector ama-movie aqamba amanga. Nabo bonke abathanda nabenza amanga. Yayizondo uyabuka amanga ufakazi wemanga uyawathanda amanga wabuka njalo uphila ngawo. You understand? Ukuthi onodoli bayakhuluma. Ingane zakho nizibuhisa lezo zinto nisiyazijabulisa. Niziholela esihogweni ukuba labo papayi labo bayofakazela ingane zenu esihogweni sezisha behlushwa onodoli labo nibabukayo bagcona abadimoni. You understand? Ukuba yini anazi lutho uNkulunkulu uthi ke khulisa ingane yakho ngendlela efanele ibe yiyo. Ingane yakho kufanele yazi uNkulunkulu eqaleni kwayo kokuhlakanipha. Ithi incwadi uqala kwakho kokuhlakanipha umesaba uJehova. Hallelujah. Mina angisamazi uNkulunkulu anamhloniphi. Yezo nto le. So incwadi ke yantshela ukuthi lengcebo yena semhlabeni i-weak lengcebo yena semhlabeni nizofanele ishiye umbono ingcolile igqwalile izofakazela esihogweni ukuba iyobe sayikudla njengomlilo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah to God. Iyobe sayikudla njengomlilo. Yezo nto le. Imibhalo kaNkulunkulu yonqamba amanga. Hallelujah. Iyokudla njengemlilo. Understand? Hallelujah. Hallelujah. Bathi ufa into bokudlala. Uma ukukhola kwakho kukuncane. Hallelujah. Hlala emkhulekweni. Sondela kuNkulunkulu. Cela khona uza kuphiwa. Cela kuyena uyakukunika. Funani khona niza kufumana. Uyobe sowufuna kuyena uzokunika. Ufuna ukukholwa awukufuni komunye umuntu. Ngqothani. Umoya oyingcwele okunikayo ukuphila. Ngqothani. Awunikwa umhlengi. Khona niza kuvulelwa. uJesu Kristu okunikayo konke. Uyana uthi ngqongqoza uza kuvulela. Yes Lord. Understand? Yes Lord. Yayizona le. Chapter 6 verse 33. Hallelujah. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 6 verse 33. Yes sir. Kodwa funani kuqala. Nayi into abalifuna eqali, into abalekile sesiyavala. Sicela into oyidingayo. Ukuze wena uphile uKristu aphile kuwena. uNkulunkulu azibonakalise kuwena. Noma ngabe kuthiwa unayo imali kodwa ngeke uze uyikhonze imali ngaphezulu kwaNkulunkulu. Uzobe wazi ukuthi le mali yanele ukuthi ube izidingo zakho usize noma siza khona ngokuba yini uyayazi intando kaNkulunkulu. Ufuna yona uqale ngaphambi kwemali. Noma sonemali uyabuya uzithobe uNkulunkulu ngoba ebothi imali yakhe ayikwenzi lutho. Winabethon ngaphandle kwaNkulunkulu. Awunamsebenzi ngaphandle kwaNkulunkulu. Wishogo uhamba ngaphandle kwaNkulunkulu. Hallelujah to God. You understand? So ke ithi ke bonke abaphakeme bazokwehliswa. Hallelujah. Hallelujah. Bonke abaphakeme bazokwehliswa. Ngokuba ke uthi yena akukhulumile. Amen. Akubuyele emva kulambatha izwi lakhe bese liphumile lifane nemvula kufanele lilethise. Amen. Amen. You understand? Mase linethisile kufanele likhiphe izithelo ezifanele. Mekuphuma ameva lokho kuyemlilweni. Yes Lord. Uma kuphuma amakhakhasi lokho kuyemlilweni. Yes Lord. Ukuba akufuni lokho ufuna izithelo ezifanele. Ingakho anika uJohane umbhaphathisi imbazo wathi ibekiwe imbazo empandeni. Amen. Shaphansi yonke imithi engatheli izithelo ezifanele ifake emlilweni. Amen. Funani uqala. Amen. Umbuso kaNkulunkulu. Funani uqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Nokulunga kwakhe. Funa umbuso wakhe nokulunga kwakhe. Funa umbuso wakhe nokulunga kwakhe. Funa. Amen. Yazi yini intando kaNkulunkulu. Khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. Zonke lezi zinto lezi enizithandayo nenifisa ukuba nazo uNkulunkulu uyanezelela kunina uma kuqala ifuna ubulungiswa kuyena. Ubungcwele, funa ubungcwele, uyeke ukufeba, uyeke ukuthoma ngemali, uyeke ukubhema insangu,
uyeke ukuntshontsha, uyeke ukuqamba amanga, uyeke ukuphinga, uyeke ukufundisa ivangeli elingekho eBhayibhelini, uyeke ukudayisa izwasho, Yes, Lord. uyeke Amen. Thandaza kuyithixo. ukuthandaza kuyithixo, Amen. uyeke Amen. Amen. ukudayisa ngomzimba, Yes, Lord. uyeke ukuthanda ama-chains nama-gold. Amen. Ezo nto leyo ninamantombazane niye kuwo ama-gold digger, Amen. nidayise ngemizimba yenu ukuze nigqoke, nifake izipho zokufakelwa. Yekani yonke loo nto leyo, yekani ukufaka iy'nwele zokufakelwa. uNkulunkulu ukudalile ngomfanekiso wakhe. Uma wena ufaka into emzimbeni wakho kusho ukuthi uNkulunkulu wena uyamsola ukuthi-ke ukwenzeleni wangaba yilento. Kuyenzeka ukuthi umbumbi abumbe ibhodwe noma abumbe iveseli bese liyacomplain iveseli kuyena. Kuyenzeka yini lokho? So uma wena usuzilungisa ngale ndlela uNkulunkulu akwakhe ngayo uzishintshe, wena uyamthuka wena. Uthi wena akakwenzanga kahle. And lokho kuzokufakazela esihogweni. Lokho kuzokufakazela esihogweni Njengomlilo. njengomlilo kuzobe sekudla uhla. Ushiswa yini ukuthi wena awubongi wena. Awubongi wena. Inhliziyo yakhe ingcolile. Inqondo yakhe ingcolile. Inkanuko ziyakubulala. Unembeza wakho ungcolile. Kuyona yonke imisebenzi emihle unamsebenzi. You understand? Yes, Lord. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Why say to Petru? Hallelujah. Incwadi izenze isahluko sesibili verse 36. Ngakho indlu yonke yakwa-Israyeli. Ngakho yonke indlu yonke yaba-Israyeli. Mayazi impela ukuthi. Mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela nina esiphambanweni. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. uJesu Kristu uyena oyinkosi, ogcotshiwe, ongumsindisi, oyena isandla sakhe esiluliwe esosindisa abantu. Akekho omunye. So uma uzwa lezi azi ukuthi uJesu Kristu uyabiza. So ukuyekisa yonke lento ozitshela ukuthi kwenza umuntu, yonke lento ekwenza uzibone ukuthi uwutho ungelutho, utshani uzakubuna. Ukufa kwakho kufela kwena emanyeleni kubuhlungu ngoba-ke ngeke uphinde ukubona ukukhanya. Uyophila ebumnyameni mihla yakho yonke yokufa ukuphila ekufeni. Hallelujah, glory to God. uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela nina uNkulunkulu waza kuJesu. Yes, Lord. Ufuna uNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Ufuna ukusindiswa waza kuJesu. Ufuna umoya ingcwele waza kuJesu. Amen. Sifuna iqiniso. Siza kuJesu. Sifuna umduduzi siza kuJesu. Jesu uyikho konke. Amen. Ufuna ukuthi inkosi. Uzothi inkosi Jesu. Ngokuba alikho elinye igama esinikiwe, alikho sengifunile ebhalweni. Thiwa-ke washo yena futhi. Nembhalo ithi incwadi ya-Isaya ithi uyakubizwa ngokuthiwa-ke uNkulunkulu ophila uphakade. uNkulunkulu ophakade kusho u-Isaya engakobi khona uJesu Kristu. Nyama. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Bese ithi incwadi kaMateyu kufika ingilosi ithi lo igama lakhe ukuthi uJesu Kristu uyokusindisa abantu bakhe. Yes, Lord. Hallelujah. Mase athi yena-ke konke licela egameni lami uba uyakwenza. Yes, Lord. Amen. So ingakho-ke sithi-ke yena alikho elinye igama. Yes, Lord. Ngokuba umbhalo futhi omunye wapostoli uyasho ukuthi-ke akekho omunye ngaphandle kwale gama. Hallelujah. And mase kuphinde kusho neyincwadi yasePhilippians ithi-ke alikho elinye igama elikhona. Amen. Le gama la wanikwa igama eliphakelwe ngaphezu kwamagama awo wonke amagama akhona. Njengoba inikwe leli gama isincwadi wonke amadolo ayeguqa phambi kwakhe avuma ukuthi yena uyinkosi. Sisho nesambulo. Hallelujah. Do you understand? Akutholakalanga noyedwa. Isho njalo nesambulo ithi-ke kwabhekwa ngaphansi ezulwini, emhlabeni kwabhekwa ezulwini kwabhekwa emhlabeni. Akutholakalanga. Amen. Hallelujah. Munye Kristu Jesu. Yes, Lord. Jesu Kristu inkosi umsindisi. Yes, hallelujah. Ungahamba uyoshona ubize ushembe ngoNkulunkulu wakho umbize ngayo yonke into othanda ukumbiza ngayo niya naye esihogweni. Ukuba-ke sitsheliwe ukuthi akekho omunye ongasindisa ngaphandle kwaJesu Kristu. Uma ebandleni lakho bengabunisi kwaJesu, shiya. Uma bengakutsheli ukuhlukana nesono ulandele uJesu, shiya. Uma umuntu wesifazane kuthiwa qhubeka ugoma bhlukwe, shiya. uNkulunkulu umenzile. uNkulunkulu wenze
inkosi noKristu uNkulunkulu umenze inkosi noKristu uJesu lo enambethela esiphambanweni. nambethela esiphambanweni. Hallelujah. Namanje uma ke uthi usuyazi imfihlakalo yezulu Amen. wena waphuma Amen. wahamba wokwenza ungcola uma Amen. wena usuqale phansi wokwenza ungcola uthi emhlambalazo uyamethela Yes, Lord. ummethela kabusha Yes, igazi liyaphuma esandleni sakhe. Phenduka isona sikhathi le. Sona sikhazi ukuthi manje wena wazi ukuthi ubeziwe. Buyele ekhaya. Hallelujah. You understand? Buyele ekhaya. Jesu Kristu inkosi nomsindisi. Yes, Lord. Sebekuzwa lokho. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru, Base bethi kuPetru nabanye abapostoli. madoda Madoda bazalwane, bazalwane. siyakwenze njani na? Njani na? Wayesethi uPetru. Phendukani. Phendukani yilowo nalowo fana baphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Kukho Ukuthethelelwa kwezono zenu. ukuze nonke nina eniphendukayo enigezayo enivumayo izono zenu nibhaphathiswe nobe senikwa isiphiwo Sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso lesithembiso lesi lesi esenu esabantwana benu esabo bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyanibabiza. Hallelujah. You understand? wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambene. Sindiseni. Awusindisi umakhelwane wakho, usindisa wena. Naye uma ezwa izwi ehlabeka enhliziyweni uyamuzwa kube sethi naye ngenze njani njengendoda eyathi beboshiwe. No. Khona indoda yababoshiwe umpostoli Paul emva kwaloko yathi mesiboshiwe yayisithi le ndoda ke ngenza njani ukuze ngisindiswe. Ngesikhathi kufika ingilosi iqaqa amagate. Amen. Hallelujah. Wathi uJesu umpostoli Paul ke kholwa kuJesu Kristu. Indoda yakholwa nonke nomndeni wabo baphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Basindiswa. Mphathi wejele. Hallelujah. Bonke abantu abafuna ukusindiswa kufanele beze kuJesu Kristu. Amen. Jesu Kristu indlela neqiniso nokuphila Yes, Lord. okuphakade. Zisindiseni kulesizukulwane Sindiseni esiphambene. kwesizukulwane lesiphambeneyo uJesu Kristu kuphela ozokusindisa. Angikathandi noma ngabe uyakholwa noma ngabe ukholwa yilokho kodwa ke egcineni kuyokufakazela emlilweni. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyakubonga baba umsebenzi owenzayo empilweni zabo bonke abantu. Ukuba izwi lakho baba liphumile kuzo zonke izinkalo, liyasebenza. Licinga Nkosi bonke abantu abathambisa inhliziyo zabo baba sebekhathele. Wena moya ngcwele uyababiza abantu ekuphendukeni. Ngokuba namanje icilongo lisakhala, likhalela ukuba abantu bezwe baba ukuthi isikhathi sesishayile ukuba loyo naloyo ozwayo izwi lakho alamukele ngenduduzo, ayihlole yena aphenduke. Ngoba siphila emhlabeni wezono, siyizoni inkosi ngaphandle kwakho. Kepha wena udela isihlalo sakho sobukhosi ukuba thina sihlanzwe, sibuyiselwe, sibe ngamadodana namadodakazi akababa wethu osezulwini. Siyabonga-ke Nkosi uJesu, bagcine bonke baba abalizwayo izwi lakho ngokujabula, abafuna Nkosi ukubhabhadiswa, ubagcine Nkosi uJesu, baze bangene emanzini bamkele wena njengenkosi nomsindisi, babe yidalwa ezintshe, lihlokome izulu lonke lijabule, bahambe endleleni ewukukhanya nokuphila enginguwe Nkosi uJesu. Wena uyidwala langempela, lelo ngisho okhokho bethu ababehlezi kulo behambe hlane, wena wawuhamba nabo. Nathi-ke Nkosi uJesu sikuwe siyayinikela imizimba yethu, sithi nabo Nkosi mabeyinikela iy'mpilo zabo ibe yithempeli eliphilileyo nephunga elimnandi kuwena Nkosi uJesu, manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, siyoshiya inamba kubo bonke laba abafuna ukubhabhadiswa, abalizwayo izwi liyasebenza ngaphakathi enhlizweni zabo, nalabo bese bewile bese bephumile endleleni bephelelwa amandla, nabo bathatha inamba kuze bezokwazi ukuthi bakhuleke babuyele endleleni. Ngoba amandla maye baphelela, inkosi uJesu ithembekile ukubathethelela bonke abawayo endleleni, nalabo abafuna ukubhabhadiswa bahambe, ngoba yena igazi lakhe lisasebenza namanje, lisaphilisa, lisawenza umsebenzi. Isikhathi asitakapheli. So vuka la uhlezi khona uyithuntuthe. Nawe ungakazi ubhabhadiswe, nawe wabhabhadiswa ngendlela erongi, ungenakho ukuqonda ukuba ngendlela wabhabhadiswa ngayo ngesikhathi wathelwa ngamanzi usakhulwa, mhlawumbe wawenziwa lezo zinto komaRomeni nakulamasonto amanye angenakho ukuqonda.
sheshisa uthatha inamba ngoba awukazi ubhabhadiswe, awukazi uvume ukuthi uyisoni wena, awukazi uhlukaniswe nesono. Sheshisa-ke uthatha inamba, ithuba leli lokuthi ungene ekuphileni okuphakade egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Thatha ipeni ubhale phansi njengamanje inamba ne-email address. Inamba ngizoqala ngayo ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245. Ngiqhubeke ngibize i-email address. Bhala phansi i-email address ukuze uzokwazi ukusenda i-email, uzoba nokuqonda kwi-email umuzo ubhala unabe nje ekubhaleni kwakho ukuze imibuzo yakho izothola ukuphenduleka inkosi uJesu muyivumile. I-email address ithi izwilenkosii.jesuchristu@gmail.com. Ngizoyiphinda i-email address ithi izwilenkosii.jesuchristu@gmail.com. Intshumayelo-ke ziyatholakala futhi zonke ngokuphelele kwazo. Uzokwazi ukuthi uma ungena ku-YouTube uthi search, musu uyafaka uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, musu uyakwazi ukuthi usubscribe, ulalele intshumayelo, usende nakwabanye abantu bezokwazi ukuyilalela intshumayelo ngokuphelele kwazo. Ngizophinda ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usuyithola intshumayelo zonke ngokuphelele kwazo. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe ukuze masiyimfaka intshumayelo uzoyithola zisashisa. Siyatholakala futhi na ku-Instagram. Ku-Instagram i-handle esiyisebenzisayo ku-Instagram ithi izwi lenkosi uJesu Kristu. Uzobe usukwazi-ke ukufollowisha, usende nama-DM, usende imibuzo sikwazi ukuxhumana. Ku-Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Uzobe usukwazi-ke ukufollowisha, ukwazi ukusenda nama-DM. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, sibonga umusa wenkosi nothando nokuthi sinike isikhathi sokuthi sikwazi ukuthi sime la phambi kwenu sithule ubufakazi bukaNkulunkulu ngamandla akhe. Sibonge nokuthi intando yakhe uyavuma ukuthi yenzeke kithi nakwabanye abavuma izwi nalabo izwi lisabasebenza ukuthi uNkulunkulu ningaphelela isikhathi ningakuthatha isinqumo. So konke enikwenzayo nekwenze nazi ukuthi akekho wazi isikhathi sakhe ukuthi sinini, and futhi akekho owazi isikhathi sokubuya kukaJesu Kristu. So konke kuyancikisela, siphila ngaphansi komusa, kodwa uma umusa iminyango ivalwa ungasithathanga isinqumo, wena ufana nomuntu ochithe isikhathi sakhe wakha indlu ungazange uplane. So isikhathi manje sokuthi uthathe isinqumo ngokuqonda, uzinikele uNkulunkulu ngokuqonda. Uma kukhona okushodayo sobe sesixhumana sisizane lapho ngamandla kaNkulunkulu nangenkazimulo yakhe. Asibonge siphinde sibonane uma inkosi ivumile. Amen. Amen.